akakulonje uphile uphuse uphumelele kama upastor ejali ngoba linokufana lokho enamba ngicela isetshenziswe kuphela umuntu oyimember echannel eyisebenze kusongo 9 5 noma kuphela engangi-WhatsApp engifonele direct ngo-WhatsApp fona from Monday to Friday Sunday kusesondeni sibheka la unokuthula ndaba usawubona phasi ngicela ukuze uchaza umuntu ethi Gundeni manje she dreamt of someone she knows maybe I don't know telling her to cut her hair. Now it's not good. When someone tells you to remove your hair, go big. Yeah, maybe, not all the time. Now it's not good. One, asibheke ngokwesintu. Number one, ngokwesintu, traditionally so. Umupuphu umuntu uPaul ngaba noma ethi Gundeni wena ngoba lokusho ngenzeka lo muntu akumele umethebe ngoba ngasazame ukuthi akuthwebule noma ke afune ukuthi noma ke lo muntu ufuna ukuthi uphelelwe amandla nodumo yabona. Two, asibhekane kwesinye isikhathi umupuphu umuntu ngaba uphawu olungelubi umethi Gundeni manje kodwa nje swelikhomba lokuthi ngenzeka lo muntu ufuna ukuthi usindiswe uphinde ulahle idala zakho yabo. Shuthi leli nga-apply umuntu that is been approached by a pastor or by someone seleyo ndoda sindiswa uNkulunkulu nokuthi yabona. Sibheke nje number 3 umuphu womuntu ngabe uphawu olubuye lube lubi uma ethi Gundeni wena. Also lithi ngenzeka lo muntu uzokunika iseluleko esibi sokuthi ulahle umuntu owusizo osuphile nesikhathi eside nomthandayo. Uma ngene umuntu lwethiwa uma angaboneka iseluleko mhlawumbe lahle umsebenzi noma lahle into ewusizo lahle into eyigugu lahle into ethile ingavele kube 4 okay yenzeka umuntu ubuphawu olungaba luhle uma ethi Gunda yinwele lusho olungasho lo muntu ufuna ukuthi usukume uqhawe izinkinga ezikhungethe oziyekelele isikhathi eside. Leli zoaplama ukuthi njengamanje umuntu onenkinga obhekene nazo empilweni elenkinga obhekene nazo empilweni kuba nabantu noma nomuntu ozovela afike kweluleke ukuthi hayi lezi zinkinga zakho ngizixazulule kanje kanti ubona kathi usulokhu uyekile nje yabona. So uma ukuthi kunomuntu njengamanje ngabe lo muntu usekhona uyeza uzokulekelela noma uzokunikela isixazululo sokulaniseluleko ukuthi xazulula lezi zinkinga enisixazulula kanjani yabona. Sibheka la uma umuntu ethi Gundeni wena when a person is telling you to remove your hair, to cut your hair.